sonke lesikhathi awazi ukuthi lo muntu ofuna ukumthatha umuntu wakubo kaZodwa. Mina ngatholela intombazane nje la edolobheni. Manje qamba manga wena. Kwaqondana ukuthi vele uswakhe. Ngase ngithatha umuntu olingana nami engizofusa nawo umuzi kababa. Ngeke ngivuse umuzi nomuntu omdala. Isigogwana lesi mdala lo muntu. Abanawo ngisho inswebu mhlawumbe ubona uma wakho wena ungijwayela kahle. Mdala lo muntu. Buka kumanje uthi ugqoka kanjani. Isigogwana kanjani? Kanti udla imali yami ungaboni lokho uthi isigogwana udla imali yami. Ungijwayela kabi wena. Imali wanginika yena ngangamfosile mina. Wenginika yena imali yami. Ubumudle emdala ngani? Khona emdala ubumudle. Manje usubona ukuthi ulala nami ujoba ukuthi ubona sengimdala. Wena ungijwayela kabi wena. Ungijwayela kabi wena. Uzonginikeza imali njalo kuphela kwenyanga. Kwamele ngithini? Ngihlale rest imali anginayo. Awuyinja owami, uyinja. Uyinja kumele ukwazi lokho uyinja. No enhle cansi uthola indoda mayithola indoda la kuwena. Uyinja nje wena. Wena uzomiyuza njengoba uyuzile. Sikubingelele imbukelo yohlelo silungisa umjolo noma ngabe kuphi la ubukela khona i-channel yakho Umjolo Show. Njengenjwayelo igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Mina ke nguceliwe igama lami ngoba ngihlezi ngicela wena ukuthi ungenzele lezi zinto engisuke ngicela, of which is to subscribe, like and also share this particular channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Ungakhohlwa futhi ukupressa nanku thanks lapha ukwazi ukudonate ngaloko okuncane okwaziyo ukuthi usize ngake i-channel yethu ukuthi ikhule ihambe ephambili. Ziningi kakhulu izinto ongasenzela sona. Kodwa kubaleka kakhulu kunakho konke uyazi ukuthi sifuna imitha mengabe kuphela lo nyaka siqala uJanuary 2026. Ngokujwayelekile mewukuthi uneyinkinga ezithinta umjolo uyas-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mengabe wenze njalo noma kanjani sokwazi ukuthi sibheke indaba yakho siyibone ihamba kanjani. Emva kwaloko mase siyakubiza uza la kuMjolo Show uzokhuluma indaba zakho. Uyazi ukuthi le show siyiqala ngomkhuleko othi uNkulunkulu kaMatifana sihawukele, kodwa namhlanje ngikhethe ukuthi ngiyiqale ngenye inkondlo engiyibhalelwe yinina. In fact, a follower from Free State wathi dlala Matifana, you deserve this. Yithathe le nkondlo uvule ngayo ishow yanamhlanje. Inkondlo ifundeka kanje: he is show mina njalo. He is dlala Matifana. He is a DJ. He is an MC and sound pro. He is dlala Matifana. He is dedicated to his work. He is dedicated to what is expected from him. He is dedicated to daily programs and duties. He is Dlala Matifana. Give him a call, he will respond. Send him an email to dlalaMatifana@gmail.com. Send him a WhatsApp message, he will respond. Go to his house, he will listen and be of help. I saw him on YouTube. I saw him on my TV set. I saw him on my phone screen. He is Dlala Matifana. He will make you smile and laugh. He will show you what Duvera is. He will pour salt on a wound. He is Dlala Matifana by Prof PE September, all the way from Free State. Siyabonga kakhulu uthando nesikhombisa lona nesupport nje nisinikeza yona as Umjolo Show as uDlala Matifana. Kodwa kwamanje asambe siyobabona ukuthi indaba zabo zithini, silungise la kumele silungise khona. Njengoba adisho ke inkondlo, mekumele sifake usawot esilondeni siyawugaxa sibangene. Sanibonani wabukeli, igama lami ngiwuZodwa kaNdlovu, hlala eStenga. Ngibhalele usilungisa Umjolo Show ngoba ngicela besize ukuthi silungise izinto phakathi kwami nomuntu wami. Mbukelo yohlelo silungisa umjolo, masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela futhi kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho lithandayo nelenkunqa phambili eSouth Africa nakwamanye amazwe njengoba sazi ukuthi sifika naphesheya kwezilwandle ngokubukela nje i-channel yethu ayithola khona la ku-YouTube ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlawumbe uyaqala ukuthi ube khona la uzobukela ishow yakho, uyangazi mawukuthi awungazi ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi ke manje siqala ishow yethu siqala ngokuthi ke sikukhomboze ukuthi le show is proudly sponsored by EasyBet. So uma ukuthi ke uyabetha khumbula ukuthi uregister and bet using our promo code Umjolo. That is Umjolo, i-promo code oyisebenzisayo. Uyalazi ukudaba once ahlala nje phansi suke sesiready ukuvuvuzela sithela usawoti esilondeni, kodwa inhloso nqa ngiyalolu hlelo ukuthi silungise lapho kumele silungise khona. Njengoba ulizwa nje negama lethu lithi silungisa umjolo. Eceleni kwami khona umfowethu esinaye njengamanje sokhuluma naye sazi kabanje ukuthi ungubani wakabani, kungani ezithole la namhlanje, and also to find out ukuthi yini ngempela le edinga ukulungiswa when it comes to umjolo wakhe. Mfowethu Grand,
Hayi ngiyaphila bafo kanjani? Hayi ngimnandi mntababa bamba nalo ithambo. Hayi sibonga Jesu. Nazwa-ke mfethu. Nginkudlala Matifana mfethu igama lami lelo. Umfethu enginaye akangikhumbuze nje ukuthi ungubani wakabani. Oh bafo ngiqala ngibingelela mina igama lami owami isibongo kwaNgcobo. Ngokuhlala ngiseClermont. Okay. Owami mfethu Mapholobo. Ulana namhlanje mfethu simply because uzodwa uthe asikulande sikubeke la khona izinto afuna ukuthi ithi nqam nawe. Mhlambe uma ngingakubuza nje mfethu uyamazi uzodwa uMandlovu uma umazi kanjani? Oh uMagatsheni ngiyamazi impela bafo uzodwa mina naye besithandana bekumuntu oright nje okhululekile ongenazi inkinga bengenankinga namuntu because benginayo into ebengidingayo ethandweni bese ngayo. Sure. Yeah. So uma uthi benithandana what do you mean? Shuthi anisathandani njengamanje? Yeah. Noma nizibene ithini into yenu njengamanje? I-situation yenu nikiphi i-situation njengamanje? I-situation yami naye inzima kakhulu ngoba emva kwesikhashana nje kade nginaye kuye wakhona umuntu engihlangana naye base ngithatha isinqumo sokuthi ngimthathe ngimenze umaqhinga. Shuthi wena ukhethe enye intombazana over uzodwa ilonto ishoyo. Kunjalo bafu kunjalo. Kunjalo. So mhlambe waqeda kanjani kuzodwa wangakuqeda anizange kufike la ukuthi anisathandani khona but nje wena ukhethe ukuthi uhambe nalomuntu omusha. Mangase ngingidlalele nje kabanzi bafo mina nozodwa into yami naye bingekho serious ngaleyo ndlela ukuthi sengaze ngimthathe ngenze umaqhinga. Ingakho ivele asheshe yaphelele emoyeni nje. Okay. Kanjalo nje. So le ntokazi entsha ke manje uyithathile yona ikuphethe kahle. Ya ngiphethe kahle siphalaphala impela. Yinhle. Usala kahle lento. Uzodwa uyamazi lo muntu onaye njengamanje mhlawumbe yona i-reason eyenza ukuthi angabi right zikhiphani ngithatha ungibeke. Ya anginalo ulwazi olukhulu oluningi ukuthi uyamazi kodwa yena ya impela nami ngiyafisa nje ukwazi ukuthi njengoba ngila kungani ngila ngizolini ngizokwenza. Okay. No mfethu ngoba usukhona la ukuthi uzokhuluma nathi. Mhlambe uready ke manje ukuthi umuzwe ke manje uzodwa ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Lo let me just say if ethi ufuna ama love back wakhe noma usafuna nisandane uyayibona into kanjalo iqhubeka mhlambe phakathi kwenu. Kunzima bafukusho cause isinqumo bese ngisithathile nokuthi lo osekhona manje uyena impela yena akasekho futhi omunye. Ya ne? Yeah. So ungalawo mazwi uyasho ukuthi wena noma ngabe yini uzodwa azoyisho namhlanje kodwa ukubuyelana naye into engeke yenzeke. Hayi angazi ukuthi bafunga ukuphendula ngithini but bengicela ukuthi simnike ithuba uzodwa simuzwe ukuthi yena ufuna ukukhuluma athini. Hayi ke mo ready mfethu ngiready mina uready wena? Hayi ngikahle impela bafuna kahle impela. Uyezwa owami ready and I am ready and I am sure ukuthi nawe uready. Njengoba uready ke lapho ngiyacela bandla asibe umndeni sibambane sibe sibambane yeah sibambane sibe ndawonye khona sizokwazi ukuthi si-subscribe le sonke. Uma ubuka le ekhaya ngicela usubscribe bandla ngiyakucela asubscribeeni sibe sonke siyalifuna le mitha mekuphela unyaka so ngiyanicela njengoba nikhona nibukela njengamanje cela nisubscribe nithi nikhomenta lapho nisubscribe nishare nilike nenze yonke nje into nesikhombisa ngayo uthando nesupport ningayindawo ke ngoba njengamanje siyahamba thina siyomlanda uzodwa simbeke la mefika uzodwa sizoza ukuthi indaba yabo nomfowethu ihamba kanjani. Dadewethu sawubona. Unjani mfowethu? Ngiyaphila right? Ngiyaphila nami. I know ngiyancenga. Njengoba ucelile-ke nangu mfowethu la owami ngikulandele yena ngambeka la ukuthi nikwazi ukuthi nikhulume nobabili but-ke ngeke ngakhuluma naye just nje ukubona ukuthi into yeni ihamba kanjani. Ngathanda mhlawumbe ukuthi before nikhulume nobabili ngike ngikhulume nawe uwedwa ngizwe ukuthi mhlawumbe wena uzokhuluma into efanayo nala ikhulumile yena. Ubafo uveza ukuthi ubudlelwane benu bebukhona bebuhamba kahle but njengamanje akazi ukuthi angabuchaza kanjani kufana nento eseyingasekho so angazi ukuthi mhlambe uma ngaqala lapho njengamanje i-situation yakho nowami nawe ubone ngazi ukuthi anisathandani noma because uthani ngaze natshelana but nje yabo nje mfethu angazi nokuthi ngingaqala kuphi into yami nowami
ingakho ngithe ake ngibhalele mina nizongisiza eke ngithole nami nokukhuluma naye mhlambe uzongichazela ukuthi Yeah. kwenzakalani Okay. nami ngifana naye and mina bengazi ukuthi yonke into i-right phakathi kwethu until iskandali nje angile sona last month. Okay. So ngale kwalento mhlambe othi uyenzile. Yena ke uqobo lakho umuntu onjani? Mhlambe ipersonality yakhe. Umfana onjani nje mokungathi ungitshela ngowami umfana onjani? U-Ami is a sweet guy. Uyangihlonipha. Nje siyalalelana. Ayikho nalento yokuthi phakathi kwethu ukhona omdala nomncane. Besihloniphana nje futhi eyangithanda kakhulu. Bengazi ukuthi uyangithanda kakhulu. Yeah. Ngisurpriseekile nje ilento ayenzile. Ingakho ngifuna ukwazi ukuthi ingoba yini. Ngoba namanje ngisamangele mina ngazi owami ongithandayo regardless. Le ukuthi phumaphi angiyazi. Yo, so mengabe kwenzeka lokho kwenzakalile phakathi kwenu. Mhlambe uke wakutshela ukuthi hayi no sengi-right ngawe noma nawe ubone ngebhomu nje seliqhuma phambi kwakho. Kodwa angaze ngisole ngisho ukusola. Yonke into beyi-right. Anyway ukuthi owami yes ushilo kumina ukuthi uyovela ekhaya. Mina ngazi ukuthi uyovela ekhaya ngoba vele umuntu akufanele vele ngaye imina. Siphuma kude no owami 4 years zonke sithandana. Imaki manje sekuvela indaba zokuvela ama-scandals awenzayo. Indaba inokuvela wenzeni kahle kahle owami? But owami into ayenzile mina okay it's fine. Owami ufike wangixoxela ukuthi I now useready ukuthi sisettle down. Okay kungijabuliseke nami ukuthi okay into yethu sobabili isinenqubekela phambili yabo. Sekune hope athi ke hayi ufuna ukuhamba uyovela ekhaya. Imbuzo are you sure owami ukuthi ngempela usufuna ukuhamba uyovela ekhaya? Ethi ya siside isikhathi sindawo ngizohamba uyovela ekhaya. Yeah. Nami ngibe happy ke mina ngiphize ekhaya ngiyalungisa and ngiyayitshela nefamily yami ukuthi hayi kunabantu abazayo. Mawuyintombazane ke ukungayisho yonke into isiZulu sisho njalo ukuthi awusho yonke into ngoba awazi ukuthi ngenzakalani. Yabo kodwa nje ngibatshela ukuthi no kunabantu abezayo ngilungiseke nami. Okay ngilungise ekhaya befika abantu abaka owami ngiyeza ukuthi hayi naba abantu bakaGumede bayayibika cha ke ulenzile iqiniso. Uma sebefika abakhongi ngaphakathi hayi bayabuzwa phela ukuthi ngabe nize ngobani ngoba amantombazane maningi la ekhaya. Angikholwanga ke nami engizwile. Boom uenhle usisi wami omncane. Konke kwanti ngingathi ngiyaphupha. Okay imali owami uthandana nawe. Yes. But mabe sekufika abakhongi sebebuza ukuthi bezwe ngobazi ukuthi ngoba le ekhaya abasho enhle not wena. Yebo. Ethi kwangathi uthi ngiyaphupha. Yo. Mina enhle ugqoka uyaconsa lapha. Ngazi ukuthi cha ingoba nakho ufuna umisa udade wabo. Yeah. Kanti cha usuku lakhe. Owami no enhle bangenza into ebhlungu yo. Manje mengabe ukhuluma mhlambe nodade wenu kule situation uthini? Yabona lo ngihlela ngisho umbheke emehlweni. Ngihlela ngisho umbheke emehlweni kubhlungu ngoba uyigazi lami. Ayikho into engenza kuyena. Ayisowisho kubebe umuntu wakomunye umuzi bengambulala ngezami izandla. Vele bona bobabili bangibulele ngiphila. Yo. Mhlambe angeninikeze isikhathi sokuthi nikhulume nobawu2. Mina sengiyongena lapho ekumele ngingene khona. Mhlambe akayichazele yena ukuthi kwenzakalani. Uyena owami lo ngakhuluma naye. Yo. Owami into yenzile niyenzeleni no enhle. Yiphi into engiyenzile? Zodwa. Ngakuchazela kwasekuqaleni mhla sihlangana mina nawe. Sathi into yethu masiyenza izophelela la kuthina kepha alikho ikusasa zobe likhona phakathi kwami nawe. Wena okokuqala umdala. 2 imambe lapho ngimdala. Umdala. Owami wena uhlangana nami bengimncane. Umdala. Ubungangazi owami ukuthi ngimdala. Kwakungesiwe wangitshela ukuthi wena awunendaba ne-age yami. Wena wangitshela manje wena usunenkinga ne-age yami. ukuthi wena awunankinga nokuthi sitshole uzongipha le mali engifunayo.
bengisahlala erest ngingenayo imali ngingenawo nesifasi wami ongangeni ngaleso sikhathi kwamele wo mina izinto engizikwenzele zona ngikwenzele ngoba bengikuthanda hayi ngoba bengikuthanda wena ungenze ibheki lakho uqonda ukuthi mina owami bengibheki lakho zodwa ngeke ngikwazi ukwakha nawe mina ungibona nje uyaphinda yazi wami ngiyahlanyela yimi kufanele ngivuse umuzi ngeke ngikwazi ukuvusa umuzi nomuntu omdala wena umdala awukwazi ngisho ukuqoqa akubona kade ungibiza ngomkakho ubani kade ethi mngami uma uthi mngami ubuthini ngale nkathi uhlala nami phansi ungitshela ukuthi uye ekhaya wayike ufikile wayongangitshelanga iqiniso lakho ukuthi ngithola ibhomu enjena mina angitshelanga ngani iqiniso angithi beniseqhuba khona ungenza isilimo ngoba kusho ukuthi wena u-Enhle benidla imali yami nobabini no-Enhle sidla kanjani imali yakho benidla imali yami angikhombanga ukuthi unginike imali yakho wayibe ningangitshela iqiniso ngo-Enhle angikhombanga ukuthi unginike imali yakho wena ngakutshela kahle owamona ungijwayela kabi unikeza imali ungijwayela kabi wena eceleni unginikeza imali ngiyafunda ngangisahlala emqashweni ngenze kukhokha mina ngikhokhelela wena no-Enhle mina Ngikhokhelela wena wena ongikhokhela kwamele ngenze njani ngiyiphike imali kumele nginqabe mina bengiyibheki lakho uyazona ungijwayela kabi wena yezi ngijwayela kabi imali yami lena bengiyisebenza manje ungijwayela kabi ungijwayela kabi lona imali yami lena mina le mali angeke ngiyifebe wena into ungijwayela kabi ngiyifebe le mali wena Hlala phansi mfethu uyenziswa yini lento yenzayo bafo lo one mudala kunami ngingane ngiyafunda yena besebenza uyena wangitshela ukuthi uzonginikeza imali mina ngiyafunda kana inkinga ufuna into yethu ukuthi mina ngimnike ivakufaka phela ngavuma ke nami ngoba ngumfana nginemizwa mfethu wena waba nesikhathi webhayi uhlala phansi nawe umtshela ukuthi ufuna ukovela kubo umtshelelani zonke lezi zinto mewukuthi awuyikovela kuyena kwakuyinhloso yakho bafo ukuthi phela ngikovela kuba akushongo ukuthi ngangithi ngiyomlobola ngiyothatha yena ngimenza unkosikazi wami wando umuntu umdala kunami kuthiwa akakwazi ngisho ukuqoqa mfethu wena okay ngiyayizwa yonke lento oyishoyo sonke lesikhathi awazi ukuthi lo muntu ofuna ukumthatha umuntu wakubo kaZodwa mina ngatholela intombazane nje la edolobheni manje ngiqamba amanga wena kwaqondana ukuthi vele uswakhe ngase ngithatha umuntu olingana nami engizofusa nawo umuzi kababa ngeke ngivuse umuzi nomuntu omdala isigogwana lesi mdala lo muntu abanawo ngisho inswebu mhlawumbe ubona uma wakho wena ungijwayela kabi mdala lo muntu buka kumanje uthi ugoye kanjani isigogwana kanjani kade udla imali yami ungaboni ukuthi isigogwana udla imali yami ungijwayela kabi wena imali wanginika yena ngangamfosile mina wenginika yena imali yakhe ubumuhle emdala ngani khona emdala ubumuhle manje usubona ukuthi ulala nami ngitshela ukuthi ubona sengimdala wena ungijwayela kabi wena ungijwayela kabi wena uzonginikeza imali njalo kuphela kwenyanga kwamele ngithini ngihlale rest imali awuyinja owami uyinja kumele ukwazi lokho uyinja no-Enhle ngicanga uthola indoda mayethola indoda la kuwena uyinja nje wena wayinayo uzomyuza njengoba ungiyuzile ngimthanda kabi kokho ngokade kwenza ukuthi umenzela ngemali yami mani wena umdala wena fangabe ujola nobaba kanje ujola nomalume kanje umdala kodwa manje ulwele ukuthi mina ayikho-ke nanentetho umncane yazi ayikho nanentetho mncane enjalo lo muntu ubushaya u-1 ulala ukhone mhlawumbe nobaba wakho wenza kangcono kunawe akwazi ngisho ukushayela okhunjani bathi woman top le abantu besifazane bangaphuza usha ukhona uhleze kahle wena umncane epasini umncane epasini kwamele ngenze njani methi uhleze ukhathele nawe uyazi bafu thina sabantu hleze sifuna ukushaya usuku nosuku hleze sifuna ukushaya ushayani ushaya 1 ulukhone umdala suka uba bekhona mina noma wena ungaze ngamzwela shem no-Enhle hayi ayikho into manje mfethu kule situation yokuthi wena no-Enhle nize niyokhokhelana anikhulumi ngokuthi usisi wakho omdala kuyimanje uZodwa uveza ukuthi abakhulumisani nosisi wakhe so wena uright ngokuthi labantu abakhulumisani baba ngidodolozi lakho elishawani lilala hayi bafo kwayena vele kwayena uyayikhathalela u-Enhle ungcono kabi kunayo Enhle uyagijima usanegazi nizindima nobabili nje niyadizevana nawo lo Enhle ngoba nisile nobabili nizodlani ngoba benidla imali yami nizodlani ngoba unangqondo akwazi ngisho ukusebenzisa ingqondo benidla imali yami nawe nemali yakho uyapeta nje so ufuna ukuthini mfethu ufuna ukuthi wena uyayitshela ukuthi uyamnyeka uZodwa
uqhubeka nengane encane. Ya impela. Why wenza leyo nto mfethu? Ngamtshela na inhliziyo yami ukuthi ikusasa lami ngifisa ukwazi ukuthi ngakho umuzi kababa la engihlala khona eJemont. Ngakho ingane kube Uzwakha ngani? Hayi kodwa nomuntu mudala. Wathiwa ngengqondo Usengaze alwa impela Kuyimanje mfethu lapha eClermont la lokuyisho umqashi ushilo uzodwa kona kwakho isemqashweni nawo lo mqasho bekhokha yena. Bekhokha yena impela bafo kodwa phela akusho lutho lokho. Uyena owayethanda ukukhokha because wangisusa ngidlalele resi wathini wathi uzomqashelile. Kwamele ngithini? Kwamele ngithini? Nqabe ngithi hayi khulileka ngizoqhubeka ngihlale resi ngoba nemali engipha wangipha ngoba ethanda. Uyena wathi asenzeni into sengoba ngangithanda manje. Hayi thi wawuxakekile wena. Buhobo wena nezinto egugile. Umfice nginje. Ngafika ngageza ngakulungisa. Usuyibona ukuthi ngcono wena. Bengigezeke kabi. Ugcoba isadi roll on ngakushintsha ngithengela ama cosmetics. Usuyibona ukuthi usile ngami manje. Imake bafo ngicela ukubuza. Ushe ngaze ngamzwela. Ngoba ningibizele yona le. Angaze ngamzwela. Sifuna ukwazi ukuthi Yini nifuna ukuyazi? besifuna ukwazi ukuthi yini indaba wenze lento oyenzile. Ufike udla izingane zandawonye zingayazi mhlambe yodwa. Silime esitsha ethi sisile Then emva ngami. kwaloko somshaya ngesurprise, not just a surprise, ibhomu elikhulu. Uyolobola usisi wakho omncane, uyokhokhela usisi wakho omncane, uyocela usisi wakho omncane, yena wazi ukuthi kuzocelwa yena. Umjwayela Usetshela abangani bakhe, watshela abantu ukuthi yena uzocelwa then ngosuku boom kufika abantu bathi beze kusisi wakhe. Okwakhe phela lokho uthi usetshela abangani bakhe mina ngisho ukuthi ngizomlobola ngasho ukuthi ngizovela kubo kodwa ngisho ukuthi ngizomlobola. Ngasho ukuthi ngizovela kubo kodwa ngisho ukuthi ngizomlobola. So okusho ngemali yami. Ngemali yami. Nayo le imali yami obuzovela ngayo ekhaya ngithi. Uthatha imali wena kube isilimo. Awukwazi ngisho ukucabanga. Wayinika ba. Angithi uyasho ukuthi bengi ATM yakho mina. Angithi uyasho ngoba wawuthanda. Isilima ngoba wena. uthanda. Uyisilima. Wawungiphi imali Kumele ngoba ukwazi nje ukuthi uyisilima. Kulungileke mangiyisilimo. Kulungile. Wena bafu yona into Bamba engibuzela bekoma ngathi yona into engibizele yona la. so ubafo Ukuthi ngizothuke lo. Ngibiza ngesilimo phambi kwamakhamera. Ulo wena unyoko. Usuthi imali yami uthi ngulo, uthi ngulo. Uyangithuka phela mosho njalo. Uyangithuka mosho njalo. hlala phansi indaba manje la mfethu asisile ukuzolwa la solungisa lenkinga Hayi esinayo. ukuthi uyangicasula naye. Hey, uyangicasula. Into yenza uEnhla kangiphenduli. sila sikhona ngenxa yakhe angithi wena Akangiphenduli kanje uEnhla. Isona zathi senze kangamthanda. Ukuboneni lokho ukuthi edla akuphenduli kanje. Ukuboneni lokho ukuthi akuphenduli kanje. Angithi phela vela udliwe imali yakho udle yami. Udle yami ingakho nje siphendule kanje. Udle yami imali. Sukwazi nokukhuluma wena veza namazinyo manje ngoba uyaxhuba. Ngemali yami. mfethu Kodwa kulungile uEnhla ngimthatha khona kunjalo ngiyamthanda. Muhle Ilimo xamba bazobhaqana. Bazobhaqulana vele oxamba. Siswani umuntu Xamba bobabili. Mdala. Fangabe ujola nomalume li. Uzolo. ima ukubona manje lokho. Jwayela Because kabi. I Ujwayela don't think kabi and I lokho. don't believe ukuthi uzodwa usuke wathi kubona wasuka wathi yazini ngicela sithandane but wena approachile. Bona i-ATM angithi. Impela ngam-approacha njengomuntu wesifazane. Ngam-approacha Nathandana ngathi. Nathi masenithandana futhi wamnikeza uthando. Ngamnikeza uthando. Unaba right. Saba right. But manje usubona ukuthi ngeke ukwazi ukuqhubeka nayo ngoba umdala. Yini eseyishintshe le yanto ade uyibona kuyena ekuqaleni? Hayi ukuthi naye ey'nsukwini naye kwawangenzela nje into engayiboni kahle. Ungathi ey'nsukwini wena Kwawangenzela nje into engayiboni kahle. Before mina Enhle size sibe ndawonye. Isona sizathu sangenza ukuthi ngami ngiyothola umuntu wesibili. Ngoba wayena bese ngithi mebuya emsebenzini angitshela ukuthi ukhathele. Wena wazi ukuthi kuyasetshenzwa umuntu mayisebenza yakhathala. Awuthi usijika nelanga phela wena. Nathi Jika nelanga. siyasebenza nathi kodwa phela asikhathali kanje wena uhlezi ukhathele. Lezi ngikhathele mina. no-Enhle akakhathali. Hawu Enhle akakhathali umshini uyishintsha. Enhle akakhathali umshini uyishintsha automatic. Phezi. Hey. Mfethu kodwa uyabo lento oyidedelayo uyayibona kahle lento oyidedelayo esusa eduze kwakho. Isidudle esidala lesi gogo. Hlula ngisho nawugqoka lo muntu. Suthi imali yami. Hlula no. Suthi imali yami. Ucaba wafakile amaring Suthi imali yami. Awazi nje ukugqoka. Imali yami le Imali ekhulumayo. yakho. Wangipha wena manje. Uziyadonsa iskipho yazi kwalesi skipho sesisengwe mina. Uziyasidonsa yasazi sibiza malini. Uyasazi ukuthi sibizwa malini. Uthi ngifuna iskipho sami. Ngifuna iskipho sami semali yami. Semali yami. Hlala phansi. Semali yami. Hlaza phambi kwamakhamera, phambi kwamakhamera. Ey, yabona Nkosi yami. Mfethu manje bengingakukhumulisa Ngijwayela lesihlipho uzoba kabi nenkinga yini?
Hawu mfethu nawe Ngiyabuza ukuthi ungaba nenkingane mengingase ngithi khumula iskipha sethu Soqoka amahlamvu ube u-Adamu. Ungcona ngizombuza. Khumula imali yami amahlamvu wena ube u-Adamu. Wathanda ngqondo wena. Khumula iskipha semali yami. Hawu, ujwayela kabi wena. Ujwayela kabi. Siyeke uzosithola nje iskipha sakho ungasabi. Zodwa uyayifuna izinto zakho. Ngiyayifuna vele izinto Mfethu zami. khumula-ke mfethu. Ngiyayifuna mina into zami. Uqoka amahlamvu wena ube u-Adamu. Manje ufuna iskipha sakho. Ngiyayifuna imali yami. wena- Angithi imali yami uzoqoka amahlamvu ube u-Adamu. Ngijwayela kabi wena. Uzomnikeza. Wenhle wakho uzokuthengela. Yindaba enhle wakho ekuthengela. Vele uzongithengela, kodwa Ngiyayifuna mina into uzomnikeza zami. iskipha sakho. Hayi Ngiyayifuna. manje. Hawu. So, ngiyayifuna. ngaphansi- Ungaze ungenze kanje phambi kwabantu. Ngaphansi awufakile Wena lutho. ubuka ngisenezwe. Ngifakile lutho. Ubonise nabantu. Buka nje buka ngaphansi ngifakile lutho baba. Weqamu. Asimxolele Qamu. ngoba asifuna ukumhambisa nqunda Qamu. Mina njalo uqama. Qamu. Awashi. Mina njalo uqama. Hambe uyophindela odakeni usuthi nophapha vele. Bazobhaqulana. Yo, Zodwa ngicathi uyithole into kade uyifuna ukuthi ubafo wenzani nobani and he chose usisi wakho omncane. Ngiyazwelana kakhulu nawe. Angazi noma right ngokuthi niyahlukana noma ubusamfuna back. No mfethu, ngiyabonga, ngibonga nje ukuthola iclosure yokuthi sonke lesi sikhathi bengingazi ukuthi bengiyi-ATM ka-owami. Ngiyaqala lokho. Namhlanje ke sengikutholile ukuthi all along mina bengiyi-ATM yakhe. Yo. And-ke ukumbuyisa back cha ngiyabonga. Akagezeki, akaqoqeki. Yo. Ayi bafethu. Mina sengilindele ukuphawula kweni la kuma comments because ngiyawafunda ama comments wenu. Nalabo abangibiza ngomatifane nomatipani. Ngisho ngithi hey bafethu naze nangihlukumeza, naze nayiphatha kabuhlungu inhliziyo yami. Uma kuwukuthi nawe unenkinga ezithinta umjolo ungasi-emaila to umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa sisebenza ngokubambisana nenkampani Siyeza Media. Uma ukuthi ufuna zonke izinto ezithinta amakhamera, unemicimbi, yonke nje into nama lives screening ungakwazi ukuthi ke ubathinte ama details wabo bazowafaka la ngaphansi. Mina he is a DJ, he is an MC. Uyawenza ama special appearances, i-ghost nje. Matifani ghost. Yayizwa leyo nto. So uma ukuthi uyangidinga kwi-event yakho, thumela i-email address njengamanje to dlalamatifane@gmail.com. That's it dlalamatifane@gmail.com. Ngizofika noma ikephi ngenza umcimbi wakho ube mnandi. Ey'nkundleni zokuxhumana dlala matifane throughout. Asihlangane kwi-episode elandelayo. Sibonga kakhulu ukubukela kwakho.